asekho isidingo salesithombe lana. Okubalekile ukuthi izinto kumele ukuthi zihlale la kumele ukuthi zihlale khona kuphela. Vishwa! Kwenzakalani la? Kwenzakalani? Ha? Ungasho lutho kuyena Abiram ngimcelile ukuthi asisuse lesithombe. Ngiyahamba yebo. Ngobani ma? Ngobani? Uhlezi uthi uAntara usenhlizweni yakho ngithi. Manje sikuphi isidingo sokuthi abe sodongeni? Noma ngathiwa ngizisusa zonke izithombe zikaAntara lapha ekhaya, usazomkhumbula ngithi akunjalo? Ngifuna ubuso bakhe buhlale njalo busemehlweni nami ma. Ngakho ngivala amehlo bese ucabanga ngaye. Injalo ke. Kwenzakaleni? Awuqinisekanga yini ukuthi uma ngabe uvala amehlo akho uAntara uzombona, ubone ubuso bakhe bunjengoba bunjalo? Nesiqiniseko sokuthi ulile ukwenzile lokhu Vishwa. Ngifuna ikhofi elimnandi. Yebo, ungalifaka ubisi. Kulungile. Kanti futhi ungawufaka ushukela. Ekuningi kumele ngikhumbule ngenze ngigcine ngikhohlwa yazi mnumzane. Tshela ulile ukuthi alenze. Khona yini ukukhohliwe? Cha, ngiyaqinisekisa ngoba njalo ulile uhlala ebhedupedula izinto la. Ulila kancane kancane uzakhela ikhaya enhlizweni yakho ngithi. Akulona iqiniso le. Kunjalo Abiram. Ingakho uyawabona ukuthi mxoshe la kulendlu. Ingoba uyasaba ukuthi ngelinye ilanga uyozibona usumthanda kakhulu Lila ngithi. Akunakwenzeka lokho ma. Ingakho umhlukumeza kangaka? Ingakho umphosela le kude ngithi. Ngimxoshile la ekhaya ngenxa yokuthi isibhukubhuku ma. Kungani pho ungamnikeza ithuba lokuthi azichaze ukuthi kwenzakaleni? Uzothini mangabe ngenaqala? Uzothini ngempela mntana? Ingenxa yalokho. Kwanele ma. Kwanele ngiyacela. Ngingathula kanjani Abiram? Ngingayiyekelela kanjani lento? Uye walahla umakoti wami. Hayi ukuthi wenzile iphutha. Kodwa wenze kahle kakhulu. Uyasaba ukuthi uzothatha indawo kankosikazi wakho ngithi. Abiram, wonke umuntu kumele ukuthi aqhubeke nempilo mntanami. Impilo ngeke ihlezi ime ndawonye mntanami. Ngilalele. Abiram, uye wayivala inhliziyo yakhe ngemva kokuthi uAntara hambe. Awufuni umuntu nozongena enhlizweni yakho. Nginesiqiniseko sokuthi ulila ngayishintsha. Kuzomela ukuthi ngenze okuthile.
Kungani uhambile wesala? Ngeke kubuza umbuzo njalo. Kodwa ngizokutshela into eyodwa sithando sami. Mangabe indodakazi yami ihlala komunye umuzi kodwa inganeme. Angeke ngithokozele lokho. Sithando sami ukini lana. Iminyango yalendlu isohlezi ivulelekile mawufuna. Mangabe ungathanda ukubuyela emzini ka-AJ, ungahambi. Akekho noyedwa sophoqa. Mntanami kubaba wakho. Nginawo angithi. Kunjalo angenzi. Ungakhathazeki sithando sami. Gogo, uzongithatha ungihambise ekhaya yini? Kodwa gogo, u-AJ akafuni nje ngibe sekhaya. Manje mina ngeke ngihambeke nawe. Awu mntanami. Angizilanga la kuzokulanda. Ukuthi kunodaba oluthile engifuna ukukutshela lona. Indaba ngale bracelet. Gogo, i-bracelet kabani le? Qagela ukuthi ekabani. Eka AJ? Gogo, mina ayikho indaba engifuna ukizwa. We gogo, ngendlela u-AJ angidelele ngayo, angibona ukuthi ngiphinde ngikhohle. Ngicela sikhulume ngokunye, angifuni ukukhuluma ngo-AJ, angifuni nje. Lila, Sithandwa, Gogo lalela, angithi mina nawe singabangana, ingekho ngithanda ukukhuluma nawe. Ngaphandle kwakho akekho umuntu wakajahagida engifisa ukuthi ngikhulume naye. Uqinisile. Ngoba abantu bakomndeni wakajahagida bakuzwisile ubuhlungu. Lila, bengamele ngabe uye wajeziswa ngamaphutha akho. U-Abiram kodwa uye wakujezisa namhlanje. Uye wakhohlakalela kakhulu mntanami. Kunesizathu sokuthi enze ngalendlela enze ngayo. Gogo, ukuba ungitshele lento ngaphambi kwalokho kwenzekile bengikholwe yazi. Kodwa sekwanele manje. Kulungile. Noma ungangilalela kodwa mina ngizoqhubeka ngikhulume. Gogo, Uma ngabe wena unenkani mina phela ngizoqhubeka. Buka, uma ngabe ungangilaleli ngizothula ngivale indlebe zami. Ayiloko kuphela into engizoyenza mina ngize ngikhulumela ngaphakathi kodwa futhi ngikhulume nje. Ngakho ke le ndaba lena ingo-Abiram. Ubani ojwayele ukugqoka leli bhengela leli? Wayejwayele ukulithanda. Umbiza ngani kambe? NgoHitler okhohlakele. Kodwa wayengekho njalo. Wayewumuntu onothando kakhulu. Ebathanda futhi nabangani bakhe. Kodwa u-Antara walahleka ngakwashintsha konke. Impilo yasecollege nje kwangathi impilo yemovie kuphela.
ukuthi umcimbi namuhla ngikhathizekile ngerangoli yakhe. Khuleka, ngizokusiza la. Hey, inhla kodwa. Ilungile. Yebo, amalungiselelo asezokwenziwa. Kodwa muphi yena bese nomsebenzi ongaka vele kodwa. Uzoze ungakhathazeki. Sizohlala nathi lapha singadanga. Hawu. Lama design mahle kakhulu. Izandla zakho zinomlingo kakhulu. Ngathi ungangabona ububi. Hayibo. Ucabanga ukuthi wenzani? Uyenza kanjani into enjalo? Woza sambe Antari ungalokhu ukhuluma naye lo bhuti. Hey. Ayena. Ngiyayixoxela nje naye. Angikhulumi nawe. Hey, awukwahle. Uyabona, uzoyithola indoda ebukekayo futhi egabadeka njengami. Indoda? Awuqale wena ngokusifundisa ukuba indoda. Mhlawumbe bonke labantu abalaba yakusaba kodwa mina ngeke nje ngize ngithuse wena. Ngathuka. Ubonile. Ukuthi angithukanga. Empeleni mangibona abantu abahle njengawe. Inhliziyo yami iyaxhumaxhuma. Hayi inhliziyo yami nje nesandla zami ngokunjalo. Uyabona lezi hlathi zakho zinhle kakhulu. Ngizwa sengathi ngifisa sengathi ngingayithinta. Madoda nangoku singayo wangampela. Ma. Muko waphindwa hlokoza umuntu osifazana. Uzokhomba uzonotshwala. Ngiyaqolisa mnumzane ngeke kuphinde kwenzakala ngiyakuthembisa lokho. Ngiyakuthembisa. Ngenza iphutha elikhulu. Ngiyakucela, ngenza iphutha elikhulu. Manje kumele jeziswe ngempela. Na kanjani kumele jeziswe? Hayi mina. Uzomgweba wena. Olandelayo. Bamba indlebe zakho mase wenza ama sit up. Angiswe wenza abanye ukuthi bedance, dansa ke manje. Enze inyoka nyoka.
Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.